Siphinde simnamukele simbingelele babukeli bakwaJabulu Jule TV. Onibingelela ngempela ke kuseyena umuzi wakwamthabela khona le eMtubatuba inkomo kayixosha inkomo zinyuphorish ophondweni isigodi ngaphansi kwentaba uMaqhwetshane. Kanti-ke abaningi bangazi uswito obhaliwe isamba semali esingadalweni insizwa zakho beshiwe nje ziyamsola eshimini kwakhe zithi nesandla ilanga liphuma ethweni maqedela khanyisela kumuntu watuwa nawe into omusha obungayisiphi insizwa omuhlakaniphile. Nani niyazi ukuthi sithimba la kwaJabulu Jule noma singanyamalala kodwa sisuke singanyamalele ngoba nakho sihleli. Kodwa sisuke sisebenza. Sasiphinde sabuya ngempela ke sithimba la kwaJabulu Jule. Nani niyazi uma sikhuluma ngoJabulu Jule suke singakhulumi ngesamba sikazulu kodwa suke sikhuluma ngeinsizwa ngempela ke eyihlezi zimbili behind scenes okuwubuyanda wakwaKhumalo kanye noVincent wakwamkhize. Bafowethu kuhamba kahle kodwa. Hayi siyaphila sikhala siyakhona njenge-ambulance. Khamazela kamavoko. Nami ngisho njalo siyaphila. Wakhanya masesini. Uyabona nje. Hayi ngiyaphila nabantu bebephila nje asiphileni bakwethu. Kanti njalo khona abantu abasikhuzayo ngokuhleka kodwa manje asiye kule nto yethu lokhu siqoqotheka. Yebo. Kodwa ke ake sibonge impilo siyathemba ukuthi nani ke babukeli kuphi na kuphi la kufinyelela khona umbukiso niyaphile Malenki Mtuba Gauteng Pretoria Cape Town ngantshela ukuthi ngathola ukuthi ne-channel ibukwa ngisho naseKapa Loduma abantu abajwayele comment. Nakho okufikile namhlanje kuwufakazi okuyihlotshala simusa nokuthi uthini kodwa babuke. Ngixolele nkosami. Angeyisi. Hayi angihlamba ngakuzwa ngibona athi izulu yasazi kodwa sithembisa. Kodwa singalokho sihleke umuntu ekhona. Babukeli bakwaJabulu Jule TV. Namhlanje sithema siphuma sazula kuningi sisazoposta kwakho nje ukuthi ucofe subscribe ukuze onke ama-video esuke siwaposta azokhona ukuthi ucofe ne-notification ukuze ama-video siwaposta azokhona ukuthi aqale wena uqala. Namhlanje khona la kwaJabulu Jule intuzuma B bathi kwaMancenza sivakashelwe ngempela ke intokazi angifuni ukuyichaza izoyichaza yona ukuthi iwuba wakwaba. Sisi wami uyaphila kodwa? Ngitelikai. Siyaphila hey Nkosi yami. Uthi unjani wena? Oh uthi hayi siyaphila. Cha sisi wami sicela ukuthi uyichaze ababukeli bakwaJabulu Jule TV obabingelele uyichaze ukuthi ngobuzivakashele ubani wakwabani mhlambe kuze singabe sakubiza ukuthi wena noma esisi. Nani bitsola ka Kinilam ki dula ko Pretoria di mewaka. So baba mi washona and then nje like okay after isikhathi ngihleli noma mami beku nezinto like ebezinokuyenzeka emaphupheni ami. So ngilibale ngikhuluma nomama kanti ugogwami uzongicela ukuthi ngimvakashele eHluhluwe sibongo ngwakaHlophe. Ubabami wakaHlophe. Hluhluwe. Ingakuthi phela. Ubabami wakaHlophe and then umamami wakamudisi. Cha sibalansiseke la sibalansise. Wena usuka kahle kahle ubaba wakho owasemakhaya. Uma wakho wakuphi? Pretoria. So wena ubuhlala noma wakho. Alright. Gogo wacotha uhlale naye wakababa wakho. Yeah. Uma kababa wakho. Alright. Hi. Continue. So into engiletshelana ukuthi ngikhulume ngalento le ibilibala ingihlupha. And then mangibheka nami lapha kuma social media ngathola ukuthi ngiyomuntu oncedanayo so abona abontuzuma ngadecide ukuthi nami ngizwakale ngizokhuluma ngestory sami. Khona mana-ke usithola nje kwakho mhlambe usithole kuphi ukuze ugcine ufike uzwakashelela kwaJabulu Jule? Qala nje kwakho mhlambe ukusazi ungakafiki kusi story mhlambe ukuze umbukeli azocaciseleka. Bengimbukela kuma social media Facebook, TikTok, YouTube then ngabona ukuthi like kulana mengakhona ukuthi ngikhulume khona. Angihlakani. Hayi ngiyakuzwa.
Okay siswami ake sivele singachithi isikhathi sesingangena straight sizwe ukuthi why usivakashele, why uthina la namhlanje, kwenzakalani? Ne ke tlo bua ka story sa ka wa bona. Kusho ukuthi ugogo wami bekahlala eyi-1, ubaba wami washona, and then abo-aunty like ekhaya kuhlala umuntu even noyi-1 ang-understand ukuthi kwenzakaleni why bengahlali nogogo. And then umamami ugogo wafonela umamami angicela ukuthi ngizohlala khona, ngikhulele ngakhona, ngifunde ngakhona. Mana ngisho ukuthi uyasuka uyofunda la kubo kababa wakho. Uphi Ntumba? Ehluhluwe. Kodwa vele uHluhluwe noMntumbi indawo yesondeleyo. Nakili understand wabo. Hayi vele mina ngakhona impela ngiyazi. Okay ke. And then kugogo wami mangifika kwangokuya like bekangiphethe grand yonke into i-right. So inkinga yaqala after 3 months sengijwayele ukuba semakhaya. Ngihlezi ngizibuza ukuthi ugogo why ehambisa ukudla kunendlu ewu-round incane enotshana bo. Ngizibuza ukuthi why ahambisa ukudla khona but nginga-understand. Okay, after isikhathi ugogo wathuma mina ukuthi kube yimi olibala hambisa ukudla kuleyo ndlu. Ukudla kwakhona bekuwukudla sidini namasi, ubisi, isijingi, ubolokho kudla lokho nje. Mana ke lokhu kudla khanjiswa nini, mhlambe khanjiswa ekuseni noma emini noma khanjiswa ntambama noma khanjiswa ekuseni emini ntambama zonke ikhathi noma khanjiswa ngikanye osukwini? Bengikhambisa ngabo 3 ekuseni. 3 ekuseni? Ngabo 3 ekuseni nabona ngabo 10 boma late nyana sekumnyama emini ngihambisa inex. Ibevulwa khona ke leyo nto leyo. Ibingavulwa indlu yakhona, bengibeka isitsha phambi komnyango wakhona. Ngiyothi ngiyabona ngisasiboni. Okay, asibhalansise la kulesi ungene emlomeni. Ugogo ube umuntu vele osebenza ngesiZulu noma umuntu vele owaya ngobazi ukuthi uyothathana? Yeah, understand the mbuzo wakho. Mhlambe ake ngiyibeke sibeke icala. Ugogo wakho ubengesiye umuntu osebenza ngezinto zesintu, mhlambe imithi kanje ukulapha abantu into enjalo ba? Bengayena udokotela wesiZulu? Oh right, yeah. Okay. Ubesonta. Besonta? Ewumthandazi. Ngoba ngiyakhumbula khona nangalesikhathi benginokufika khona abantu beyimoto bezocela amanzi echini. Okay. So kwenzakalani lento lena since wafika iyenzeka le ukuthi uthunyelwe lapha noma ugogo wakho ayahambele lapha ayofaka ukudla khona lapha? Yenzakale how long? Selokhu ngafika bengimazi ugogo ekhambisa ukudla. And then mangifika njengoba ngisho ukuthi after 3 months sengijwayele namba sebangibonisa ukuthi ukudla khanjiswa kanjani. Ngakhambisa ke manje ugogo kwaya wagula. Okay, kuze wena ufike ugogo vele behlala yedwa? Bekahlala eyi-1. Ubaba useshonile? Ubaba washona. Okay. So ihlobo zakhe beyivele zingamfuni mhlambe noma? Wabona lina aki understand like serious nekibutsa hore kwetsagalanga because I'm like ama family members maningi. And bakhona futhi abahlala khona lapha eHluhluwe but baphuma imizi yabo. Bafuna ukusondelana naye. And futhi ngesikwazi ukuthi simhlohle imibuzo kamkhulu ngoba uyingane, so ezinye zezinto akudingi ukuthi beze bemtshele ukuthi yabo this and that and that and that. Mana mhlamba komdedele mhlambe khona angakusho noma mhlamba kwazi wena mhlambe khona nowatshelwa khona ukuthi kunento okuphilwa nayo kanjani la ekhaya, mhlambe ufika khona noma ekhuleni kwakho mhlambe ugogo
noma ke umunye umbuzo enginawo kwake kwenzeka ni mhlambe wangena kule ndlu lokuthiwa bengangeni noma wena wathuthi ufuna ukungena uyingenela uyibona ukuthi phela masuke sebancane sinayo lento ukuthi ufuna ukubona ukuthi kunani uyayibona lonto leyo mhlawumbe akazuze kwenzeke kuwena sisi ukuthi mhlawumbe ugcina wenza into efana naleyo benganaki bengasuka umuntu onakayo bengihambisa kuphela nangicwela ukudlala izinto eziningi bengazinaki but notice la ugogo wami sekashone khona manje muhambisa ukudla lapha ukudla ubeka eminyango noma ungena phakathi ukubeka mase usuyaphuma ngikubeka phambi komnyango umnyango uvaliwe mina ngifike ngiyabeka ibheseni nje esilva ukudla becwala khona ngifike ngikubeke bese ngiyahamba bazosilanda sausage ngizosibona sesisekishini siwashiwe siclean mina engikwenzayo ukuthi ngithathe ukudla ngikuhambise kuphela konke lokho kubuya ngoba nakho ugogo seshonile ukuthi hayibo lesitsha mina ngangisibeka la but ngisibona sesiwashiwe wara waphatha uqhubeka kwenzakalani ke seshonela ugogo wakho cha nami sengifuna ukuzwa ugogo makashona wangibiza wahlala nami phansi before washona yeah because bese ngagula kakhulu wahlala nami phansi wangitshela ukuthi ena konke bengikwenza ngingakuyekeli ebengikwenza soyena ngazibuza ukuthi uchaza ukuthini mara azange ngize nginake still shuthi ugogo makashona umama mangilanda ngathi mangifika phela ngangisho iviki kwangathi ngihanjelwe umqondo izinto zami zingahlangani ngihlezi ngizwa ivoice yomuntu futhi ivoice yakhona bengathi ivoice yomuntu wesilisa ehlezi ngitshela ukuthi ulambile uyagodola ngimshiyele nedwa mangithi ngiyamtshela umama makabhiliveli kulezi zinto mangeke ukuthi ngiyamtshela ubese nangitshela ukuthi yena ayikho lonto futhi mina sengiyahlanya bekanganginaki uma wakho usindisiwe isiyoni noma mhlawumbe yini cha akasindiswanga ayilutho nje akenzi lutho akusumuntu engizothi maybe like uyanaka okugcina amasiko so manje the time is ikuhlupha lezi zinto akacabanga mhlawumbe akise kumuntu obonayo thizini asibuyele la sibalansise vele ekhaya labantu abamkahle vele ngokwezimali into kanjalo noma kuphuwa kunormal asikho isimanga ku right nje asikho asihlupheki futhi asikho rich but into enifuna nethola kuyenzeka futhi singayithola cha ngifuna ukubalansisa la ukuthi ugogo wayigcina lento ayigcinile yabo mhlawumbe ekayenzela umnotho nomana mhlawumbe into kanjalo so that's why ngibuza lowo mbuzo loyo yabo so kodwa usevezile ukuthi bebenormal ukuba ongenzeka ukuthi beqhubeka nestory khona kuzovela ukuthi why ugogo wayigcina lento ayigcinile you can continue bengize ngisho ukuthi besi rich bese ngikho rich bekumuzi nje kodwa ke okay ebekhona la mhlawumbe ngithini ama taxi into kanjalo bekhona isitolo esikhulu yini ebeniyiphilisa ngayo ekhaya impesheni ayiholayo nemali befaka umama bese kuzoba imali yabantu amabhizinisi into kanjalo bese kuba labantu abafika uyena bezofuna ichini bebengashiya futhi imali enkulu bebeshiya imali ecolezela kuphela manje uhambe kwahamba yaze yafika phike lento mhlawumbe uqhubeka kanje nalesi story sakho sizwe kubenzima kakhulu umama enganginaki ngisho ngisesikoleni bekuba khona lo mngane wami engikhuluma naye oyi-1
angitshela ukuthi uzozama ukungisiza. Okay. Uthe wena uyilokhuzana ubona izinto zakho like uza umuntu ekhuluma, yabo? Uza umuntu ekhuluma lokho kuqale nini? Kuqala after ugogo eseshonile? Yeah. Akaze kwenzeke wena ugogo after seshonile kwenzeke uqonda isibindi. Before siye lapho uqhubekile wena waphakela wapha ukudla okuhambiswa futhi ukubeka eminyango lapha. Uthe nje washona ugogo bakuthatha waya le. So umuntu ade phakela ilokhuzana abasekho bo2. Khumbula phela ugogo useshonile and naye usehambile. Bebehlala bo2 benogogo. Which means seku-empty. Seku-empty lapha. Okay, njengoba kwenzeka lezi zinto kuwena ke. Ngabe mhlawumbe khona amasimbolo wabonayo, mhlawumbe uthola ukuthi kuyashona ekhaya, izinto ezikanjalo nje. Ngaphandle kwakho. Into engiyaziyo ukuthi umuntu asekhaya once wakhulelwa akadedi. Kuyenzeka ukuthi enana abesipati angazazi ukuthi usipati. But uzozibona ibleeda kakhulu. Maka bleeda, makafika esibhedlela bazothi beka pregnant uluza umntwana. Bese kuthi after isikhathi ngiziba lento umama wabona ukuthi ngiyehla emzimbeni. Ngiyehla emzimbeni yabona ukuthi angisekho right. Bese kuyikhani engiphakamele. Wangisa komunye ubaba, lo baba loyo wathi kimi kade silindele masingena. Enilindele ningamtshela ukuthi niyazi noma nanimtshelele ukuthi niyazi. Namjuma. Savele safika nje. Wathi kade silindele. Mama wasibuza ukuthi kanjani nami because bengazi ukuthi kanjani. Washo wathi impendulo engizifunayo ngizosithola kule ndle encane bengihlezi ngihambisa ukudla khona. Umama mami bekangazi ngayo yonke lento le ukuthi kuphi ukudla bengikhambisa. Okay, asibalansise lana. Since ugogo eseshonile kusaqhubeka nekhaya kube normal esimeni sezimali into ekanjalo noma vele kusafana nje. Ukushona kagogo uhambene nale ntati khona umnothwana la kade ukhona noma umshone phansi ushone uvele washona phansi noma uvele wanyuka. Akwenzekile ukuthi ukuchitheka kwezingane nje kuphela akunamnotho kulalutho. Nemali ayisekho ekhaya. Hayi anginakho ukuphawula lapho ngoba bengasahlala ekhaya ngithi ngihlala nomama. Okay. Ngizama ukubalansisa lapha ngithi uke wathi wena ugogo udayisa amachibi, right? So imali ingena ngamachibi, imali ingena ngempesheni, imali ingena ngoma effect transfer enikezwe ukulokhuzana. So ngizama ukuthola lapho ukuthi umama usa right yini yena neminye imindeni nayo isa right yini. Uma right kodwa lokho amachibi akusenzeki ngoba ugogo akasekho. Okay. So manje senikhona ke lapho ke ukutshela ngezindlu kanjani lo muntu obonayo. Then koqhubeka kwathi Uthe mayesho ke lokho ukuthi nana impendulo ngizothola kule yandlu leya encane. Nami ngadideka wathi asingene ngaphakathi. Sangena. Nahamba naye. Safika kuya ngithi lo muntu. wona seningena esigodleni sakhe lo muntu. Washo ukuthi mina ngihlezi ngizwa ama voice akhulumayo njengoba kuyade ngichazile. Ngiyadocha nje. Washo ukuthi ngihlezi ngizwa ama voice. Ngavuma. Wathi kimi kuzomela ngibuyele emakhaya endaweni kagogo ngihambe ngiyethuneni lakhe.
ngiyokhuluma naye angibonise ukuthi njengoba esengasekho yini mina engifuna ukuthi ngimenzele yona. Umamami Yo. Cha mina ngiyakuzwa Mrs. Wami kodwa ke mina umbuzo enginawo usekuthenini akaze nikwenzeke mhlawumbe ngetime usahlala nogogo wakho uzwe omakhelwane noma mhlawumbe kuphunyuke ndlela thizeni uzwe omakhelwane mhlawumbe benisola ukuthi mhlawumbe niyaganga ngaba omakhelwane ngaba zihlobo mhlawumbe akaze nikwenzeke kube ninkulumo ekhulumakayo mhlawumbe ifike kuwena ngephutha ethi ayicishe ifane naleyo. engike ngakuzwa ngisafunda ukuthi ugogo njengoba ehlala yedwa umuntu ongalungile, so aba-understand ukuthi why umama engilethe laphaya, kusho ukuthi umama akangifuni. So njengoba eshilo nje umuntu obonayo ukuthi impendulo zoyisithola kuleya ndlu leyo wagcinile kuleya ndlu. Yeah. Kwenzakala Kwaba nzima kakhulu ukwenzeka kimi. Umama ngahamba naye masifika khona kwangiphoqa ukuthi ngiye khona kuleya ndlu ngoba kwathiwa impendulo ngizosithola phakathi. Umuntu owayehlola wathi kimi kuzomele ngene ngabo-3 ibasebusuku intasha noma ntathakusa njengoba ngisuke ngihambisa ukudla. Sho ukuthi ngafika sasikade sami ubusuku bonke noma masafika ekuseni. Mangifika ekuseni umama angisiklini izindlu abokhombisa ukuthi kunabantu eceleni. After ke ikhathi ntambama ngisaba ungena kuleya ndlu kodwa kunento ethi ngena futhi bekuyizwi lakho ugogo. Mangithi ngiyabheka kuvaliwe ngingidi angazi ukuthi isikhiye ngasitholaphi. Bese kuba khona izwi elithi angihambe ngendlini yagogo. Ikabreti lakhe. Kunonodoli ongathi uyigundwane ngizosithola lapha isikhiye. Nami ngihambe ngifice lo nodoli mangithi igundwane lakhona igundwane eliphilayo vele. Linembobo la ngemuva evulekile okhombisa ukuthi isikhiye ngizosithola khona. Lapho yasondela igundane kodwa alibaleki. Alibaleki. Linyakazisa nomsila. Futhi lihephi. Ngafika ngisaba nokusithatha isikhiye uma ulele. Ngoba bengafuna ukuthi ngimvuse. Ngasithatha isikhiye ngahamba ngawuvula. Kule ndlu mangivula kumnyama. Ubonakala lutho. Ngaguqa khona. Ngaqalaza ngilongiqalaza. Mangiphamisa ikhanda ngibona umzimba kababa. Jesu. Uphezulu. Ugcotshwe izinto, kucotha igazi phansi. Ngikathuka. Wamfica seshonile? No, kanjani? Makhona into engifuna ulakho umkhovu. Ubaba phela kodwa ukuthi emzimbeni wakhe unekala. Nezinto afake zona. Negazi ligcwele phansi. Okay. Into yadala ukuthi ngizwe ukuthi
into eyadala ukuthi ngibheke phezulu igazi ngalesikhathi ngiguqile ngiqalaza lokhu lingithela mangivusa amehlo umzimba ngababa. Wayesenesikhathi esingakanani mhlawumbe ubaba wakho adlula emhlabeni senze umbona? igazi salisableed. Ubaba mina washona cabanga ukuthi bekunabo 13 years. Okusho ukuthi sonke mina angazi ubaba musho ukuthi ubaba wakho angazi uma kuthiwa ingashonile noma kwakwenzakalana angazi angifuna ukuqonda manje. Phela into ethusayo futhi ukuthi ugogo ingane yakhe, right? So ke uqhubeka wenza njani ke nangoku ubaba wakho uyambona ukulesi simo akusona, waqhubeka wenza njani? Noma wathini? Wakhuluma ugogo wathi ungathuki. Uyambona lokho khona njengoba ekhuluma noma uzwe izwi lakhe? Izwi lakhe wathi ungathuki ndodakazi. Kuzomela ukuthi mina engimfice kwenza ngiqhubeke nakho. Manje kusho ukuthi lento le uyibonile ngobaba wakho kufanele uqhubeke uthule naye. Yebo. Manje akaze kwenzeke mhlawumbe nangelinye noma ngephutha kwenziwe mhlawumbe lento le noma uphuma kuma wakho noma umwakho mase kuphuma umbuzo wathi uboneni lapha, ngoba phela kwanika umuntu kwavela Uthi mina uhamba naye uma wakho watsho wena kufanele uyongena lapha. Maniphuma kusomba na uma wakho wathini kuwe, wamtshela iqiniso, wahlanza kene iqiniso njengoba linjalo noma wakhuluma okunye kwakhayida? Angithi ngingena ngabo 3 uma ngisuke sale. Angigcinanga futhi lapho ngoba enana kunezinto ebeyisemsamo ezuthu imfishane Zini lezo zinto? kwabantu. Abantu abaphilayo noma umfanekiso nje, abantu ababaziwe like ingodo? Abantu abangakwazi ukukhuluma bafishane nje thu Bamile noma abantu abalele phansi mhlawumbe noma benza yonke into nje? babeqhekele igqikini lezi tulo lezemfishane Yebo. babehleli khona bekhuluma ngingabenza ukuthi bathini. Bekhuluma nawe noma bekhuluma bodwa? Bekhuluma bodwa. la khona phakathi abantu nakile. Phakathi banginakile basikhulumela bodwa kodwa bangibonile. Ugogo imake wena. Yebo. Okay, waqhubeka wenza njani ke mabekhuluma labantu phela ufuna ukuyelolala umama ufike naye la? Ugogo into ayishoyo kumina ukuthi njengoba sengingenile ngabona isimo kule ndlu yakhe. Kuney'nkambi eziyithulu ezaziseduze kwalezi zinto ey'mbili ey'khulumayo. Babekumele ukuthi ngiyiphehle. Bathi ugogo angithathe induku ngigoqoze kulezo kambi. Angikwazanga ukwenza lokho mina ngaphuma. Ngabaleka ngahamba ngendlela kuma. Uma uyangibuza ukuthi ngiphumaphi. Ngoba ngamfica sevukile uthi ukhathazekile. Ngathi mina bengisashaya umoya ukuthi ngizizwa ngishiwa igazi futhi ngithukile. Mike, shuthi all along wena uphakela lezi zinto ey'mfishane labantu othi bafishane wena nomphakelana? Bengiphakela bonke ngoba nobaba kuthiwa ubehla.
kahle kahle lezi zilwane bengiphakela zona ukuze izothola amandla okuphuza igazi lababa. Kodwa bephila. Cha baba usasho. Ubaba ushonile kodwa umzimba wakhe ubuye usemusha. Usamusha ngoba igazi lisakhona. Akanalutho, akanampethu, akanuki. Right nje. Ema, ndithamne ngcwaba nina nambona ngithi eboxini. Maye sekwenzenjani uthi uphinde umbone sidi futhi sekulona. Ngithwebula phela ngazi kodwa ngizwe. Diagnosis. Kwenzakala. Ubaba samngcwaba. Sambona ukuthi nakhona ukushona kwakhe kwaba into enga-understandeki ukuthi ushone kanjani. Ngoba wayekade ephilela nje ilanga lonke. Wahamba futhi olusa inkomo bathiwa inana ngimhambisela amahewu. Ngimhambisela amahewu ngabuye. Ubaba uthe mayebuye egceleni. Wow. Waqhwisha wakhihliza amagwebu. Wakhukhumala isisu. Kwaukushona kwakhe. So manje if usumbona kulelo awubini confused ukuthi hayibo ubaba samngcwaba nje so manje ufika kanjani la enegazi seliconsa kanjani Njengoba ngisho ukuthi bengithukile bengacabangi lutho kwakufika kule yandla ngaze ngifike kanjani Ngesikhathi ubaba wakhe eshonile ugogo wakho waye-acta kanjani noma ukuthi mhlawumbe usakhumbula angikhumbuli kahle nami ngisemncane Iminyaka yakho mingaki siswa ngobuye kumncane kodwa kule nkinga esimbuzo uxoxa ngayo 21 izwa ningancane njalo Ubaba ushona na 13. Imali so agcine wenze njani She's no 8 years ubaba la. Kushuthi umama engibuza ukuthi ngiphumaphi ngasho ukuthi bengisashaya umoya ngazi ukuthi ngizomtshela kanjani wathi kimi ngisakhumbula yini ukuthi yini engizele lapha ngathi yebo wathi engiphelezele yini ukuthi ngiyongena endlini nganqaba ngoba bengafuna bona into engiyibonile So waphindela wena kwesibili noma ubanga usaphindela emini uma wangiforced ukuthi ngihambe ngiyongena ngahamba ngafica ngenalutho emina akho lutho okuficayo ngafica ngalutho indlebe empty pholile akho igazi wagcina lapho noma waphinda umama naye umama wangena naye ngambonisa wabona ukuthi akukho lutho nje la endlini iziphi impendulo oyitholayo nje usuphakathi ekubuza yena ngathi lutho ku-obvious shuthi ukuthi wayesebona ngathi lo muntu loyena kuyena lo oboniswa shuthi wayenamanga njoba uze la eJambule Jule umama sewamtshela ukuthi uboneni noma akazi vele yena usakholela nje ukuthi lo muntu engakuyena wafike wathi sathi sifika lapha nakho lutho secumphile ngakho umshaya umama since wahamba waya lapha akazeni mhlambe wagcina mhlambe wathi phindani nibuyela noma kukho mhlambe impawu ezingekho right ezenzeka mhlambe ingaveza ukuthi uma khona iclu ukuthi kwenzakalani lapha noma nje uma wakho ngandlela obona ngayo ublank akanoma liyaphuma noma liyashona kahle understand umbuzo okay ake ngibuze kanje
uma wakho ukhona wena ucabanga akusolayo wena ukuthi mhlawumbe wakubona noma nje akazi noma liyaphuma noma liyashona ayikho into akaphinda kubuza ngayo nangithini nazi nabuyele emuva akazange abuya kuphinda ukubuza ukuthi kwenzakalani lapha uma into ahamba nayo emqondweni wakho ukuthi ugogo njengoba umprofethi should nami ngibe umprofethi ngoba ngalelo langa ngine endlini kungenamuntu kwafika abantu bezocela ichibi emva ukuthi ngingabsekwazi ukuthi akho umuntu lapha vele ama-customer wasizi nina nabakhona abantu bafika ngalolo langa kwangena umuntu wayehamba ngemoto enkulu wambona ukuthi unemali uma esathi yini akhomo uthe wathi manje bangenalo ukuthi iziphi impendulo ozoyithola la kanti kuzofika lowo muntu ezocela ichibi msizi uma waphuma wahamba nami ngangididekile ugogo wangikhomba esigodlweni sakhe ukuthi ngihambe ngiyothatha amanzi angesigubhu esikhulu esimhlophe ngihambe ngiyobeka kuleya ndlu ngibona ingenalutho ukhuluma njalo uma ugogo wakho ey'ndlebeni zakhe awumboni noma wakho akamboni simbone mina kuphela futhi engimzwayo ngathi ngiphanjanelwa yikhanda ngoba nalo baba wayefikile wathuka wagcina umusizile lo baba wayefikile wagcina usizakele ngalamanzi ayizofuna la ichibi ngawalanda ngawabeka kuleya ndlu ngamthelela esigubhini sakhe washiya imali engama-5,000 amanzi yebo wamthola amanzi amangane mhlawumbe 2 liter 5 liter lithi manje kuwena-ke njengoba nje sekwenzeka yonke le process le kuyalaleka kwenzeki lutho futhi uyayanika kini lapha ehluhluwe noma usuwabuye uhlala khona lapha ehluhluwe noma usahlala la ePitori angisho konke lokhu uma kwenzeka ehluhluwe kwangalaleki kungadleki kungenzeki lutho mina ngifuna ukuthola la mina wamsizwa yena u-businessman owathi loyo after that umama kwathini kuyena esebona ukuthi hayi bo nayo ingane yami imnikeza amanzi wakhipha imali yokuthi yayimthusanga nje leyo mali ya-5,000 ngophela same day kwangithusa uma lokho kodwa baba wabona ukuthi futhi shuthi zona impendulo lezo ukuthi kumele ngizoba umprofethi njengogogo wajabuleka futhi uma lokho wathi kushuthi ugogo kushiye nesiphiwo esihle yebo phela umzali ayikho into ejabulisa umzali nokubona into eyenza imali ya mina ngiyacabanga wena-ke uhappy yini ngaleyo nto leyo ukuthi usuzokwenza imali wena ufila kanjani ngayo yonke le process happy ngakho ngilapho usizo ngoba emva nami ngagcina ngisamukelile isicelo sagogo wabe ngithi ngivikele umzali wami kodwa still bengimbulala futhi ubaba ukhuluma ngobaba ngiyi-understand kodwa manje umbuzo wami nombukile esekhathi ukhuluma ngobaba engahle ikhethe ukhuluma ngomama ukhuluma ngomama umvikela kanjani umama Umbulala kanjani futhi? Ugogo wathi kimi ucela ukuthi ngithathe lokho angishiyele khona mangenjalo ngizoluza umama. Futhi lento akhuluma ngayo ezokwenza ngoba nakho baba wakwazi ukumbona. Enye into ngalokho nje. Emva kokubeka ukufika la muntu loya wechibi. Mama kwangiphoqa futhi ukuthi ngiye khona. Ngamtshela uma ngathi uye ngisawothandaza. Ego-3 ingane noma ebusuku. Uphethe ukudla bese uyothandaza uhambise khona noma ngingaphethe ukudla ngikhambisa ngo-10.
Usukhambisile vele ngase noma ngikhambisile umama akayibuzanga bese ukuthi ukudla kwani ngingasabeki lokho futhi kuhambayo. ngaphandle ukudla kwakhona bese ngikufaka endlini Kumele ungene nakho. Waficela amadoda amabili. ufice lapho ngithukile kodwa ngase ngibona ukuthi angikwenze for the sake of umama ngafika khona ngakubeka ukudla ngo-12 kwangiphoqa ukuthi ngibuyele uma ngibuyela khona ngahamba nalezi ilwane ngaye ehlathini Amadoda awuthu. uma ngifika ehlathini kunenkawu angazi noma ngizothi inkawu noma imfene noma yini kodwa emnyama enkulu yafika yanginikeza umuthi lo muthi lo yathi angibuyele nawe ekhaya ngiyogcoba umzimba kababa Uyamurenew. ngafika ngabuya nazo lezi ilwane ngaphinda ngazongena nalo muthi egcekeni bekunzima ukuthi ngimgcobe ubaba kodwa ngikwenzile Yena wavulile amehlo. wavulile ukuthi akakhulumi Manje mina la engifuna ukuthola kahle khona siswami isekuthenini njengoba lo baba wafika washiya imali engango-5,000 bakhona nabanye abantu basebejwayele ukufika nasekuthenini lamanzi wamnikeza wona amsiza noma ayabasiza yini abanye. khuluma iqiniso futhi njalo emini ngase ngilindele abantu abazofika bezoshiya imali hayi imali nje into engiyibuza yona ukuthi ugogo mina bekangangikhombisi le mali bengazi ukuthi impesheni imali yempesheni because isimo nje besinomali ngeke ngize ngisho ukuthi besi-rich noma besihlupheka kodwa behlezi befika mhlawumbe ngelanga bekwenzeka ngenza imali close to boma-9,000 Usuku. emini uma wakhe ethi ukungishiya because bekuniphoqa ukuthi abuyele emsebenzini Sebenza ngakhona le. sengijwayele futhi usebonile ukuthi iziphi impendulo wahamba Okay, yini-ke wena ekwenza ukuthi uqhubeke ngoba phela manje usuvezile ukuthi umanje wekushiyile shuthi wena kumele usale uqhubeke. into eyenzeke ukuthi ngiqhubeke nayo ukuthi enana ngoba bengifuna ukuvikela uma bengingathandi kodwa bengikwenza kodwa futhi akungisizanga ngoba egcineni kuvele ukuthi kumele ngibulale uma ngimenze njengobaba Sekuvelaphi lokho? Sekuvela kugogo. Yo, uyasho ukuthi kumele ngimbulale ngimgcabe inhlanga ezohlezi icotha igazi ukuze lezalwane zakhe sizophuza Lezi insizwa ezimbili emfishane. Hey. Angifuna ukuqamba mangase swami sesike sadibana nezindaba noma nabantu abaningi ama-guest asuke efikile la azothula idaba osuke luqinile noma lunzima kodwa-ke kanje siyaqala kodwa-ke wena ubufisa ukuthi usizakale kanjani ngoba ujabule uthule TV angifuni uqamba mangase bebaningi abantu osuke ethe wabasiza abahlukahlukene wena inhloso yakhe enkulu ufisa ukusizakala kanjani kuyo yonke le nkinga ngoba siyathola ukuthi uma usibeka isitofu sakho awusayithandi le nkinga obhekene nayo. Yena ngenkathi bethi sekumele abulale umakho wagcina umbulele. cha uvikela yena. ngifuna ukuvikela yena angazi noma ngithatha impilo yami noma ngenze kanjani angifuni noma wami
kodwa iluphi wena usizo ofisa ukusizakala ngalo mhlawumbe kodwa nawe ungabuza mfethu Angifuna ukubuza mina. Angifuna ukubuza ngobani mina bengizama ukuyicabanga lento ngiyijulela njengomkhizi impela hayi akufiki ukuthi isolution ngathini mina. Yabo? Ayifiki nje. hayi hlezi ngiyitshathi nginey'nkinga kodwa uma usuqala usuzwe iy'nkinga Zabanye abantu. ubona khona into kanti mina Ngincunywana. imali uvele ubona ukuthi cha right nje kahle kahle so le mali obuyithola lokuyithola nje njalo ubuyenzani ubuyidla noma ikhona lapha esiguqweni angifuni nokuyisebenzisa mali mhlawumbe manje imali ikhona iningi futhi ngiyasola ukuthi ugogo enana uthwele namanzi noma wayithole ngamanzi Usakhona nje. mina Usakhona. shuthi manje wena usuthola wena ngamanzi manje uthwele imina ngakho-ke ingakhethi ukuze uzohlezi uqinile kufanele ngibona okay cha siyakuzwa sesona nathi njengethimba lakwaJabulile Thula sizwelana ngawe sizwelana nawe kakhulu kulesi simo ubhekene naso kodwa-ke njengoba siyabona ukuthi into edala ukuthi ube la ufisa ukuthi usizakale mhlawumbe usuwake wayani ekuphakameni wayozama ukuthi ucele usizo khona mhlawumbe khona la usuke waya khona ngoba Kuthiwa Shemba ngithi uyakulo uyakubona nje ubuney'nkinga. ya ngajwayele ukuthi uyavakashele khona mhlawumbe angazi noma khona nemizamo ubusukwayizama noma wena ufuna ukwenza kanjani mina esontweni lakashemba angikaze ngaya futhi angazi lutho ngabo mara isonto engilaziyo lase-ZCC inkinga yami ukuthi angazi uzofinyelela kanjani kulona ngoba ngumuntu ohlala naye ehluhlweni alikho around cha sisona njengoba nje thina usizivakashele sila Ungakwazi ukufika ngakhona. ikhona enye indawo nje lapho kuthiwa isebuhleni ikhona La eNanda. ya ngicathi mengaya nje lapha eNanda ebuhleni Noma asenze kanje ithimba leJabulile Thula lenza umhambisa eNanda. Sobona nje sifaka aphi isandla. But ucathi isitep sokuqala. noma khona-ke noma-ke sizwe nakubabukeli ukuthi bona bacabanga ukuthi mhlawumbe yini into engamsiza usizi ngoba phela siyazi ukuthi mosikhuluma ngoJabulile Thula ubukwa abelaphi bendabuko nabo bonke abantu abasontayo nabangasonto amabhinca ngesiwa amabhinca but-ke angifuni ukuthi sikhulume size sigeqa amagula ngiyacela ukuthi nina ababukeli ningalapho sesiligoqa uhlelo ukuthi nisithumelele ama-comment yabo ama-comment enu mawusithumelela wona angena kuthina asigcine ngokwafunda kodwa-ke siyayiswaphendule thina lapha Jabulile Thula so siyacela ukuthi njengamanje usithumelela ama-comment uveze umbono wakho ukuthi wena ubona ukuthi usisi yini engadala ukuthi noma engamsiza kule nkinga abhekene nayo baba yini babukele asidibane No Nkosi yami nothanda ukushare isitori sakhe ngasibhalela nje ku-Facebook somphendula nje kamnandi. ya umunye usuke nesitory sakho mhlawumbe afisa ukuthi azosishare khona la kwaJabulile Thula angasithinta ku-Facebook Jabulile Thula TV TikTok Jabulile Thula TV nakhona-ke la kwa YouTube njengoba Jabulile Thula TV ungalapho ngasekhaya siyacela ukuthi uqhubeke subscribe uqhubeke wabuka onke amavidiyo esuke sithulela wona ungakhohlwa usubscribe asidibane i-episode elandelayo bye bye